today we are at the Provincial Office of the Economic Freedom Fighters la eThekwini silungiselela i-shutdown le engumsombuluko lapho sithi akukhwelwa sijabula sibona mfowethu uMacingwane senyela la asimazi uzothini uMacingwane thina Monday ukuthi si-shutdown njengo-president ne-commander in chief esekhulumile about isimo sase-South Africa lapho ebonakala ukuthi abantu bakuthi government awusekho awukho ugesi amathuba omsebenzi awekho i-crime isibhidlangile so manje sobe sine-people's shutdown wonke umuntu wamukelekile ngoba akuyona i-shutdown i-EFF kuphela lezi zinto zi-affecta wonke umuntu siyajabula from osomabhizinisi osomatekisi inhlangano zepolitiki baningi nje abale nto abasijoyinayo so yizo sijabula masibona uMacingwane singazi noma mhlawumbe uMacingwane uzositshela ukuthi ahambe nathi mhlawumbe akezoyijoyina uthini uMacingwane sesibona ungene e-ofisini lethu cha mina ziyizimoshwa mfethu ziyizimoshwa mfethu ngimoshela bona ukusizwa kodwa kubalekile ngane ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe khona nami lapha emahhovisini e-EFF kubaluleke kakhulu. What I like about you guys nobhala jikelele wenhlangano ye-EFF kuze lonke insizwa lapho kaDlamini sizakhona lapha emzini mkhulu lapha kwela lethu kwaZulu njengoba ngempela usuchazile mfethu ukuthi uCommander in Chief Julius Sello Malema have the attitude that we have, guys, and the spirit and the momentum. That's what we need as a young people as a younger generation of this country. We have no government in this country. We are on cruise control. We have a president who's over consulting and who's always sick and who don't have a feeling of ugesi awukho kunenkinga enkulu ezweni futhi okwesibili selokhu inkhululeko yabakhona eNingizimu Afrika siyaqala ukubhekana ne-crisis enjengalela. There is a leadership crisis in all sectors of politics, but the stable leadership of the EFF have taken an initiative to say they must demonstrate our freedom of right to protest. We have a right to protest. Ngithi-ke mina kusukela ngomsombuluko kumnyama kubomvu ngiyaneseka bafana bakithi EFF ngithi-ke abantu abaphuma ngenkalo zonke bawuseka umbhidlango we-EFF ngokuthula noxolo nokwazi umthethosisekelo nokuhlonipha bomthetho balelizwe futhi nabomthetho bangasibhozomeli ngoba asifuye wona amagwala lapha thina asizona izinja zabo. Okwesibili asikwazi ukuthi thina abathi abantu bazoprotesta bakwenza i-demonstration yokuthi asikho happy ngezinto ethize ezweni lakithi silithanda sifisa ukuthi kube noguquko at the same time thina bese sibulalana sodwa thina bese sidestroya iy'mpahla ezosiza thina kusasa. No, there's no violence, there is no looting, there is nothing. It's all about a demonstration of an unhappiness leadership of this country. Economy is going down. We are grey listed in terms of economy, and okwesibili umnotho awukho kubantu abamnyama, umhlaba awukho kubantu abamnyama. You are speaking the language that we always speak on the ground. Now the voice of the EFF must be heard. Nakanjani ngithi mina umsombuluko bakwethu ngiyaneseka ngandla kwethu. Ngiyaneseka bafowethu amabhenqa aphuma azophuma ngenkani amabhenqa kodwa into engifuna amabhenqa amhloniphani kodwa le nto ngoba isinkwa sethu sonke lesi sisilwelayo kubalekile ukuthi sihloniphe kodwa senze i-demonstration. Lelo yilungelo lenu kumnyama kubomvu lengaphansi komthethosisekelo. Akho mgodoyi ozosivimba, akho mgodoyi ozosho ukuthi kungenzeki ukuthi ngoba nakho wena behlule ukuphatha izwe ukuze kuzofika la kuthiwa khona kuzoba nama-shutdown. So ke manje-ke we will always support that within the freedom of demonstration and the constitution yezwe. Alikho ilungelo lomuntu kuzocindezeleka ofunayo ke uyele emsebenzini akayele emsebenzini ngendlela yakhe nawe unelungelo lakhe ngendlela yakhe uyena uyayibonela yena ukuthi ke uhlangana nani kodwa futhi okwesibili futhi laba abasukumayo beseke nto bathi siseka onesi nje betelekile we supporting them ukuthi abanikezwe imali yabo treasure akhipha imali nako onesi bekhala nako amaphoyisa yakhala. There is a timing bomb about the government employees. They are earning nothing, peanuts.
Can you deposit 15,000 or 20,000 in your account now? There is no money in this government. Therefore, I am here as the president of the Benga Nation in support of what of the protest that is going to happen on the 20th of March 2023 on Monday, but it must be peacefully, it must be within the human right, and everyone must support this. Bakhuluma bonke umuntu uzobona amagwala igijinyiswa zingane eParliamente. Malema is playing a very powerful, brilliant politics. So now you must move away. You don't know the game anymore. You have lost it. You have won it before it started. Already the protest is there. Already everything is there. Why everyone is conquering? Mungamuli uyakhuluma, uyakonkotha ubhekele, uyakonkotha commissioner, uyakonkotha abamasosha bakonkotha. EFF overall won the battle. The demonstration is already there. You don't know politics. Who are you? What are you sitting in Parliament? Puman, sitting in the next parties. Yeah. So from 20, so this is KZN, all of KZN, so we call it's a peaceful protest. Kodwa sithi abantu bangalenzi iphutha ngokuthi masithi it's a peaceful protest. Babesebenza ngozosixhaphaza bacabanga ukuthi sizothula, asikwazi ukwenza kanjalo. Yeah. The peaceful protest, the whole country, the commander-in-chief, yena uzobe-lead ama-vote president. Akhuluma ehlele ema-ofisini. That's all. Insizwa nje izobe iphakathi emgaqweni. That's all. The streets belong to us on Monday. And respecting people of South Africa and their constitutional rights. Absolutely. So,